أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum, ukuthula makube kini nonke ma-Afrika mahle. Ngizoloku ngishilo ngithi mina bonke ubusathane obenzeka emhlabeni, laba abenza lobo busathane lobo bezibiza ngamakholwa, abazenzi, bangenwe imimoya engcolile, kanti neBhayibheli labo lela abalifundayo lingcolile kwalona, bona bazohlanzeka kanjani? Bengiloku ngibhekene namaNazaretha, ngibhekene namaKristu, ngibhekene namaRoma, ngibhekene nofakazi bakaJehova. Hayi bafowethu, kuyakhuphukela-ke manje hayi kuyakhuphukela ingane zakwethu. Sekukhona-ke manje amabandla ezinkonkoni aphethwe zinkonkoni, aphethwe zitabane, abafundisi bakhona zitabane. Manje asekhona lawo mabandla lawo. Bengisathuswe yilokhuzana yini ihabula church, laba abaphuza utshwala. Bengisathuswe yibo-ke laba abaphuza utshwala, ihabula church. Okay? Hayi manje kuwesi bafowethu. Hayi manje kuwesi. Sekukhona ibandla lezitabane, ibandla elamukela inkonkoni, nabo baclaim izulu, bathi nabo bayezulwini, bona babandlululwelani uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu onjani uma ngabe ezoba uNkulunkulu wani wobandlululo? Hayi ingane zakwethu konakele. Njengoba iBhayibheli nje lithi inkonkoni ayibulawe, inkonkoni zona seyiqala amabandla. Awulaleleke. Ngicela ukubuza-ke zonke izitabane, ngicela ukubuza-ke zonke inkonkoni, nalabo befundisi bakhona nabafundisi bakazi, ngoba ngibabonile abanye bakhona abantu besimame. Ngicela ukukutshela incwadi kaTimotheyu wesibili noma wokuqala, isahluko sesibili, uqale lapha ku-9, ithi owesifazane angimvumeli afundise, makafike ebandleni ahlale athule, azothe, azihloniphe, alalele ukuthi kuthiwani. Uma uvula incwadi yesambulo sesibili ivesi 20, ithi uvumela owesifazane onguJezebel. Nayazi ukuthi yini uJezebel? Igama lesiHebheru elisho utikilayini, elisho unondindwa, elisho umqwayizi, elisho isifebe. Ithi owesifazane ofundisayo unguJezebel, isifebe, utikilayini, unondindwa, ofundisa abanye abantu besimame, izinceku zikaNkulunkulu bufebe, ukuba zifebe. Lalela, mawuya encwadini yabaLevi 20 ivesi 13, khuluma nani nina itabane, khuluma nani nina inkonkoni esenivula amabandla manje. Iliphi lelizulu leli nithi nina niyongena kulo?
AmaKristu angazona itabane aclaim izulu. AmaNazaretha aclaim izulu kodwa amanye amaNazaretha angeke alibone izulu. Ngoba amaNazaretha akabanibani awakhulumisani nakabanibani, awakhonzi njengakabanibani. AmaNazaretha ayobona izulu, amanye amaNazaretha angeke alibone izulu. AmaKristu ayobona izulu, amanye amaKristu ngeke alibone izulu. Mdlalo muni kahle kahle lo yena udlalayo. Sekuqala izitabane manje. Zithi nonke nina maNazaretha, nonke nina amaKristu, nonke nina amaRoma, nonke nina amaJehovah's Witness, nani nonke nina enikhonza amadlozi, angeke nilibone izulu. Izulu lobona zitabane kuphela. Ngoba nina ninobandlululo. Kusho izitabane ikhuluma ngani. AbeGabula Church nabo abayiphuzela utshwala bathi nabo nani ngeke nilibone izulu nonke, ngeke nilibone izulu. Abantu abadla utshwala kuphela ngoba uJehova uyo othi abantu abaphuze eBhayibhelini badakwe bahlanze bawe bangaye basasukuma. Yibo bodwa akabayobona izulu ngoba bona benza umthetho abawunikwe uNkulunkulu. Mdlalo muni lo enudlalayo. Lalelani-ke. AbaLevi 20 verse 13. Uma indoda ilala nowesilisa njenganowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libe phezu kwabo. Angisho ukuthi ngale verse ngithi hambani nobulala izitabane nizoboshwa. SeSouth Africa la wonke umuntu unamalungelo. Nobhedayo nombulali nakho konke unamalungelo la eSouth Africa. Umbulali nje mayebulela ufika lapha athola ibail, abuya azoqedela lo msebenzi awuqalile. So angisho ukuthi hambani nobulala izitabane. Ngibuza zona izitabane. Ngithi uNkulunkulu mayethi azibulawe, yiliphi lelizulu leli eziliclaimayo ezikhuluma ngalo? Ngoba uNkulunkulu uthi ziyisiqalekiso phambi kobuso bomhlaba izitabane zamantombazane nezesilisa nenkonkoni. Yiliphi-ke lelizulu leli abaliclaimayo bona izitabane? Ake niphenduleke noma niyangithuka noma nenzani. Akusho mina, kusho umbhalo. Leviticus 20 verse 13. Uma owesilisa elala nowesilisa njenganowesifazane, bobabili bobulawa, alikho futhi icala, igazi labo lobuzwa phezu kwabo. Ngiyaphinda, angisho ukuthi hambani nobulala izitabane namagezi nama-lesbians, angisho njalo. Mina ngikhuluma umbhalo, ngibuza zona izitabane. Ngithi mina njengoba uNkulunkulu ethi azibulawe, yiliphi lelizulu zona ezikhuluma ngalo ukuthi zongena kulo? Angibonge.